Alright, ngikubingelele kumthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la obukele khona ke makuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenze nje awulike ivideo ebese ke uya subscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphe notification bell ukuze uthole ama notification uma kukhona ke ivideo esifakayo. Sikubhekela ke nje ama transfer news ekwi-Betway Premiership, sokubhekela lapha kwezimnyama i-Orlando Pirates ke kubekwa ukuthi ke ibhakabhaka elifuna umdlali ogijima lapha kwiqembu la KwaZulu Natal i-Golden Arrows. I-Orlando Pirates kubekwa ukuthi ke ifuna lapha uSiyanda Ndlovu ke owaziwa ngokuthi ke uSquishy. Kubona ke lapha ke abafana besithendele umdlali oneminyaka ewu-22 ukwazile ukuthi ke ashaya amagoli amathathu kanjalo ke futhi ukaprovide nama-assist awu-5 emidlalweni ewu-17 ke kuyo yonke imidlalo yemqhudelwano ekhona ke ngaphansi kwe-Betway Premiership. Esithemba ukuthi i-Orlando Pirates ke ingxoxo zabo zizohamba kahle ne-Golden Arrows, kanti ke akulona ibhakabhaka lodwa elifuna ke lo mdlali, kodwa ke neseKhukhune United ekubekwa ukuthi ke nayo esibhekile kuyena ke uSiyanda Ndlovu from lapha ke i-Golden Arrows. Ke yona update engiyiphethe ke njengamanje, like i-video usubscribe kuyona ke i-channel, mina nawe ngizohlezi ngikhona ngulethela ke ama transfer news kuyona ke i-Betway Premiership. Okwamanje ke i-video yethu asibambe la, nisale kahle.